ukubona uma ngabe ubona sengathi into usuke wayenza noma usuke wayikhuluma noma usuke wambona umuntu. Normally umoya wethu has gone in a journey before we even got there, and wabona izinto wazenza izinto because inyama iyasinda, because inyama ayikwazi ukungena laphaya. Umoya wethu who enters emaphusheni and ukuzositshela, who enters in secret realms ukuzositshela ukuthi this is what to expect, this is what not to expect. Normally when you see that happening, you don't have to tell the people ukuthi it's like I've been here. Instead, pray about that moment uthi uNkulunkulu ngivula umqondo wami kakhulu ukuze ngingawenza amaphutha engiwenzile. Uma Nkosi kumele ngiwenze, ngiqinise lo mzuzu ungadluli nami. Kubalekile lokho ukuze uzokwazi ukunqoba. Ingakunqoba into kabili emoyeni nasenyameni. Uma abantu bekunqoba emoyeni nasenyameni bakunqobile. Ingakho uma uphupha kabi vuka ukhuleke. Uma uboniswa into ephusheni noma ngombono noma isiprofetho sifika, khulekela uqiniswa. Sometimes izinto esizibonayo zidinga ukuthi sikhule ukuze sikwazi ukuyiconfronta. Kunamadimoni nje akhulile akwaziyo futhi nokubona ukuthi hayi ngesidilini ingane thina. Akwazi ukuclassify amadimoni abantu kuma-level, akude nokuclassify abantu kuma-levels ukuthi ubelow kwi-level yethu, useyabona akakoboni, they know. So that is why when you feel like you've been in some places, you've done some things, you've said some things, you've seen those people somewhere in the past or in the near past, kufanele ukhuleke. Ngoba manje kumele unqobe. uNkulunkulu kumele akwenze umprofeti wangempela. Ongeke into athi ngake ngayenza, ngayiphupha, ngayibona. Kumele into amaphupho akho abe clear. Uma uphupha into yenzeke, uma ubona into yenzeke, akufikeki lapho kalula. There is a discipline okumele ube nayo ukuze umoya kaNkulunkulu uzokutshela ezinye izinto. Sometimes uNkulunkulu ezinye izinto usidida ngamabomu angasitsheli ngendlela ecacile because we'll become lazy and kuzoba lula nathi ukuthi inform the enemy, which is why ezinye izinto sifihlela. But when you are disciplined and obedient, and when you do izinto that are expected from you, that is when ukwazi ukuthi unqobe. Most of the times umoya kaNkulunkulu uyayibona izinto mase kuyathula, wale ngokuthi yena uzokuseka unganakile, ngoba wena uma noma ekutshela ngeke uzokwazi ukuphatha kahle iqiniso lakhe. Remember, there were times la uJesu ethi ningabatsheli ukuthi abantu ngize ngivuke noma ngize ngikhushulwe. It's because ezinye izinto we do not have to say early kubantu, because the enemy is able to look for information ngendlela eziningi emaphusheni. Uma umuntu ephuzile, uma umuntu enganakile, uma umuntu under pressure, they are starving for information. They are starving to find your reaction when you face certain things or problems empilweni yakho. So when you feel khona lento ekuthiwa i-deja vu, leyo nto le kumele uyikhulekele ukuthi kungenzeki kona, kodwa kuphinde kuqhame futhi. Izinto kumele ziqhame kuwena, akumele zikudide, because uma zikudida abantu zobatshela ukuthini ukuthi hayi sizalwa kabili siyafa siphinde sibuye. There's no such thing. There's no such thing ukuthi uyazalwa ufe mase uyaphinde uyabuya. No. But there are some people basike babuya before, such as uJohane wakade u-Elijah. uJesu washo lokho wathi uma ningakwamukela lokho, uyena uJohane lo obeza kuza, uyena obeku-Elijah, benzele lokhu abakwenzile nakuyena. Okusho ukuthi umoya womuntu obuyayo, umoya womuntu onqobile,
uprofethwa ngempela ngempela, kodwa umuntu onganqobanga, what's the use of ukumbuyisa lo muntu loyo? Which is why uJesu ezobuya esezolanda ibandla lakhe, and njengoba ingilosi zasho, nibukelani phezulu, anazi njengoba ihambe kanje uzakubuya kanje. That is written in the Bible. Ngizama ukuveza la ukuthi izinto zikaNkulunkulu ziqinile. Uma zikulahlekela noma zisithekile kuwena, lungisa indaba yakho noJesu. Ingale ngathi phela uma usuyilungisa indaba yakho noJesu, uNkulunkulu ngeze ayifihle ezinye izinto. uNkulunkulu alifihle ulwazi lakhe kuwena ngezinye izinto ngoba wena awufuni ukumbheka. Ngifuneni niza kumfumana. Funani umbuso wezulu nokulunga kaNkulunkulu, konke kuyongezeka. Zonke lezi zinto ziyanezela kuwena uma ngabe phela na uNkulunkulu umfuna.